Namusha ngizobe ngabelana nani ukuthi yini ngempela ukuvuvukala kokufakelwa ngoba lokho umbuzo esivame ukubona kaningi. Ukopha kokufakelwa amachashaza amancane kakhulu, noma ukopha okuncane okungenzeka ezinsukwini eziyi-10 kuye kweziyi-14 ngemva kokukhulelwa, lapho iqanda elivundisiwe linamathela olwelweni lwesibeletho. Futhi lena akuyona into eyingozi. Kuvame ukuba kuhambisane nezinhlungu ezincane. Ngakho-ke, uma kukhulu, kufanele uxhumane nodokotela wakho. Kodwa akuyona into ekufanele ikukhathaze kakhulu noma into okufanele ukhathazeke ngayo. Kungenzeka kwezinye izimo zokukhulelwa. Akudingekile ukuthi kwenzeke kuzo zonke izimo zokukhulelwa noma kunjalo.